abangifollowayo. Sovotela umkhonto, sovotela umkhonto wesizwe party MKP. Nansi into esizoyivotela. Uyabona-ke njengoba sekufike mina emkhontweni kuningi okuzolunga. Ngifuna nje ukunikhombisa iy'thombe njengoba ngikhuluma nje nizobe nibona iy'thombe la zishintshashintshana. Sishuthile laphana noMvalo, sashutha no-president welakho. Ubaba uMsholozi kangikwazanga ukushutha naye ngenxa yokuthi nami phela nginegama lami nami engibhizi ngalo. Abantu bangidonsa ngapha nangapha bafuna ukushutha nami yabo nje kuningi. Nami ngeke-ke ngithi ngidonswa nami ngibe ngidonsa ubaba uMsholozi. Ngiyokwenza i-appointment ngiye kwakhe ngqo ubaba uMsholozi. Ngihamba no-president welakho, ngihamba no-SG kazwelonke we-MK, uNovalo, sihamba nje sabafowethu sihambe siye kwaMsholozi. Bengeke ngithi ngidonswa nginephulo abantu befuna ukushutha nami ngibe ngidonsa ngapha, cha. Angikwazanga ukushutha naye uMsholozi ngenxa yalezo zathu. Kodwa ngifuna ukunitshela ukuthi mina nabantu abangaphezulu kwa-360,000 bonke labo bazonke lezo namba lezo zizongena emkhontweni, zizovotela umkhonto, ngoba alikho iqembu elenza isense ngaphandle komkhonto. Asisho ukuthi umkhonto u-perfect, awunawo ama-challenges, kodwa umbuzo uthi iliphi iqembu elingcono kunomkhonto? Iliphi iqembu ekuthiwa lona limsulwa, liholi, libaphethe kahle, ama-members liwaphethe kahle? No, asigqugquzeli ukuthi umkhonto awudlebeleke ngobubi. Ingakho sifikile singomakanya, ngoba sikhathele ukukhuluma sikude. Sesithe asisondele eduze-ke manje sizowubukela eduze, sizolwa ngaphakathi. Uyabona mina kudala ngiwutalabha umkhonto ngikude le, ngiwushaya ngimbize ngegama ubaba uNcamalala. Njengamanje ngisondele eduze kwakhe, futhi ngisondele eduze kwakhe impela, ngoba angeke mina ngiyoba indavundavu lapha emkhontweni ngiyokhoda ihlama lezansi. Mina ngifuna ukuba seduze kwe-leadership. Ngifuna mina ukuba lapha eduze kwe-leadership, ngoba iy'nkinga ziqala khona. And mina ngeke mina uzungiconvince otherwise, ngoba lento engiyisho iyona ezokwenzeka. Lapha yakuyilakho indlela i-approach engifuna uku-approacha ngayo nje makuthiwa siyaqala singomakhanya siyasebenza, njengoba nje siqala sisebenza. Sifuna ukubheka kuqala ukuthi abekho abantu abanama-complain ngelakho. Sifuna ukubheka nje ukuthi abekho abantu abake baphoxeka, mhlampe baphoxwa ilakho, ngoba asifuni ilakho iyaqhubeka iyaphambili iyasebenza, kube kusala izibi ngemuva, kube kusala abantu abazojike babe isikhali ekuyisona esisobulala ilakho. Ingakho ufune siqale sibheke emumva ukuthi ilakho ihambe kanjani izifike la. Ingakho nje ngifuna ukuthi wonke umuntu one-complain ngelakho angithinte. Inamba yami available. Funa umuntu othi mina ngake ngaphoxwa ilakho, ngifuna ngithinte, ngoba ngifuna uku-approacha ngendlela yokuthi siqale kubantu abanganelisekile ebese siyaqhubeka-ke siyaphambili. So njengoba upresident welakho uMancinza eqhubeka esiza abantu, eqhubeka ekhipha amakwerekwere emakhampanini efaka ama-South Africans, mina ngifuna ukube ngibheka ukuthi akukho yini okusala mhlampe kukhalisa ama-South African, ngoba at the end of the day asifuni ukuthi kube nomuntu wase-South Africa okuyena ozophinde futhi uthole ukuthi ungcolisa igama lomzabalazo while sisebenza. So wonke umuntu, abasebenzi noma abantu abaziyo ukuthi banama-complain ngelakho bazongithinta-ke.
ukuze sikwazi ukuthi sibuyekeze inkinga zabo zilunge while we are going forward helping others. Kodwa kwi-MK ke kona ngizoba very strict kakhulu, kodwa ke kamnandi ngobani, ngoba sengingaphakathi. Angeke ngisazothuka manje i-MK, angeke ngisayithuka i-MK. Into engizoyenza nje ngizoziqonda ngqo inkinga ezivukela i-MK, ngizoziqonda ngqo abantu abakhalayo, ama-provinces anganelisekile, ama-structures anganelisekile, nazo zonke iy'nhlaka ze-MK ongazuthi ziyaleka. Sizozilanda iy'khalo zabantu, ebese futhi senza sure ukuthi ama-solutions ayavela. Iloko nje mina engikuthembisa abantu, angibathembisi ukuthi sobathengela amabhanoyi ngoba nathi asinawo. Angibathengisi ukuthi sobathengela iy'timela ngoba nami anginasitimela. Sibathembisa nje ukuthi abantu sizobanaka, and mase sibanakile we will make sure ukuthi ama-solutions ayaqhamuka, iy'nkinga zabantu, iy'khalazo zabantu ziyalalelwa futhi ziyasolvwa. Nansi into esizoba strong kuyo singomakhanya. And enye into ke esizoba strong kuyo singomakhanya ilento ye-corruption. Cha, meke ngakuthola mina ukuthi ucorrupt la emkhontweni wesizwe, kumele wazi ukuthi ngiyokuqonda ngqo. Kumele ukwazi lokho. Mina ngizokuqonda ngqo mina ngizowenza uhude, mina uyoyihudela. Yabo njengoba sengingaphakathi emkhontweni, kumele wazi ukuthi mawumsunu la komakhanya ngizokudabula nje. Yodabula umsunu la komakhanya, ngoba angeke thina sithi singomakhanya sisebenza kanzima kangaka ukuze sithandwe abantu ebese kusuka nje ihliphi zegolo zizosingcolisa nje. Kufuneke nathi silandele leyo nto engcoliswe amalebe ensha. Lento nje yokuhahela izikhundla nokuhahela ube neba amahansi nihambe nihahela izikhundla lamasemba lawo, izophela lonto leyo. Fana nalama influencer lawa aseqale phansi wona manje athi haya wona sekhumula izikipa elahla lapha ngoba wona disappointwa emkhontweni angawathola ama position. Niyadakwa namsunyonyoko nina. Niyanya nina vele lezo kipa nani ngayifanele, ngoba nani igqoka ngengqondo kaThuvi. Nani ngayigqoki with a pure heart of loving ubaba uMsholozi. Nani igqoka ngengqondo yensha, ingqondo yokuhala. Nani zophusha iagenda yama position seeking zinsha. Sifikile singomakhanya manje, wonke lo masimba lawo azophela. Baba uMsholozi indoda la esoyivotela njoba siya kuma election. Mina ngikhuluma ngey'namba zami ezingaphezulu kwa 360,000. Angikhulumi mahala nje. Bonke labantu abangilandelayo, I will make sure ukuthi ngiyabanxenxa futhi ngima nabo sivotela umkhonto wesizwe. Yini ozoyivotela ngaphandle komkhonto wesizwe? Awumagine sowuvotela amasimba enkatha. Awumagine sekuthiwa uvotela ididi likagogo leli eli-ANC. Sewuvotela lama spams IDA. Uthi wena uzovotela ummenzo lo oyi-EFF usile kahle ekhanda. Hey nina zinja, nina nizovotela lamasimba lawa onkatha no EFF no ANC, nisile kahle emakhanda. Yeni ngazosisanganela nina. Siyanibiza singomakhanya sithi na umkhonto wesizwe, njoba kiwa kuma-by elections umkhonto wesizwe kuya kuma-elections ohulumeni bey'ndawo. Alikho-ke elinye iqembu elingcono kunomkhonto wesizwe la eSouth Africa. Yekani ukusijwayela kabi. Umkhonto wesizwe all the way. Sibonge ithuba. No ngizwe emchuno. Angiyena ungizwe emchuno mina. Angibhuduzeli, angifuhluzeli. Angisona isiwengu mina.
Niyangizwa ngithi mina uma nginitshela ukuthi iMK ayikhulumi language more clear, ngikusho lokhu ngamandla ami, ngikusho lokhu ngegama lami, ngikusho lokhu ngesibindi sami kanye nevoice yami enginayo eSouth Africa kanye nase-Africa. Akekho umuntu odume njengami nje eSouth Africa, akekho umuntu odume njengami. Mina akekho umuntu ongangazi eSouth Africa. So uma ngabe mina ngizothatha izinqumo, kufanele izinqumo ngiyithathe entweni ecacile. Uma ngabe ngikhuluma ngokuthi MK ayikhulume ilanguage ibe loud and clear, ngikhuluma ngokuthi I'm not just an anybody. I'm not an ordinary person. I am an icon. I am a big brand. I am a big person in South Africa. So you can't just sijikele ngale nje emva kwendlu noma sincike ngekhona sithatha isithombe noma kuyividjwana ebese kuthiwa ke hayi uMax ke usejoyinile ke njoba nibona le video ke noma lesithombe ke hayi ke niqedile ke. Ayikwazi ukwenza kanjalo into. Uma kukhulunywa ngokuthi siba professional and well organized, siba ne-order, ayikwazi ukwenza kanjalo into. Mina ngivikela ke manje omakhanya la. Angeke sifuhluzele nje thoye sibhudu sekushuthwa izithombe, sekushuthwa amavideo emakhoneni bese kuthiwa ke hayi ke umakhanya ke hey thatha donsa nasi iskipho, sekuthiwa qoqa sekuthiwa hayi ke umakhanya use ukuthi party. Oy, sebenza kanjalo singomakhanya. Uyabona ilakho ingi-approache kamnandi ngenhlonipho. Ilakho upresident welakho uMancinza ungi-approachile nge-order ngenhlonipho. Uyabo wangibizele office, kwaba imeeting ekhethekile, kuqale kwa imeeting yami naye sibhekene nje emehlweni. After that kwase kuba imeeting ye leadership yelakho, i-top leadership yelakho, la khona o secretary general welakho, kukhona o chairperson national welakho, kukhona wonke ikhundla zelakho abantu bazo bebekhona. Nga-introducewa ngokusemthethweni, nami ngavuma ukuthi ilakho ngizongena kuyo ngiyisebenzele ngendlela abangi-approache ngayo. Kwaba nezingxoxo ezizwakalayo ukuthi zibhekephi. Nansi-ke into esifunayo singomakhanya ukuthi ingxoxo azizwakala ukuthi zibhekephi, and singomakhanya iyiphi indima esizoyidlala kulento esijoyinayo, yini esizoyenza, sizodlala unamba bani. Uyabona? Hayi indaba yokuthi uvela ubhuduzele nje ufuhluzele, lonto yenziwa kuma ordinary people. Uyabona, abantu abangenayo lento esinayo singomakhanya, ngeke sithi singomakhanya nivele nisitreat kanjalo. Cha, siyala. Noma kuthiwa bese sithi siyasithatha isinqumo, thina siyakwazi ukusikhansela isinqumo uma kuya ngokuthi ayenzeki into ngeorder eyamukelekayo. Siyakwazi thina ukukhansela yonke into, sidilize umthangala, siphihlize, siphohloze, siphahlaze, sidilikide yonke into ibe ugede nje. Siyakwazi ukwenza lokho. Uyabo? So thina sifuna ukuthi izinto uma ngabe kuthiwa ziyenzeka azenzeke izinto ngoba siyafuna ukuthi zenzeke. Siyafuna ukujoyina uma kuya ngokuthi izingxoxo zihlelekile ngempela. Siyabona ukuthi cha, masingajoyina lento ngeke siyisole kusasa. Uyabo, ngoba mina ngifuna ukulo ngigqoka izikipa ngiyikhumula ngigqoka izikipa, mina ngifuna mase ngisigqokile iskipa sihlale kimi waya.
ingakho ke ngifuna ukuthi yonke into ayihleleke ngani zakwethu asilwi abantu abayeke ukungiphaphela bathi few minutes later akuna few minutes later la lento engiyikhuluma iqonde ngqo futhi clean nje futhi iyakhi sense ngingangenzi isilima mina nilona ngenza isiphukuphuku la nilona ithi few minutes later uma ngijoyini MK ngeke ngihlehle ngeke kube khona ukuhlehlela emuva ngenxa yokuthi ngizobe ngingayijoyini ngedwa kunabantu abaningi abangilandelayo abangithandayo abafisa ukufa nami la ngifa khona esizothi mangijoyini MK mina ngibatshela ukuthi bafowethu bosisi bodali singomakhanya sesingapha bangilandele bathi bhudu bathi bhula la singakhona so uma ngabeke si kanjalo singomakhaya akufanele sithathe inqumo siphinde sijike mina ngingajika ezintweni engiyikhulumayo zoma content la ko TikTok ngijike kodwa into ehambisana nokuthathwa kwesinqumo neagreement phakathi hayi angijiki mina kulezo zinto le ungajika kanjani entweni neagreement how can you turn against the agreement ngoba iagreement iyama iagreement iqonde ngqo ayijikeki ileyo nto into engiyifunayo mina ngoba le ndlela enifuna ukungifaka ngayo emkhontweni nifuna ukungifaka ngendlela ewiki ngendlela engizokwazi ukuvuka ngakusasa kube no few minutes later few minutes later ngizowenza mina uma nifuna ngiwenze uma kuya ngokuthi anifuni ukwenza izinto ngendlela ene-order nendlela ehlelekile mina ngizowenza few minutes later we-MK ngizowenza mina few minutes later anginankinga mina nokwenza few minutes later vele abantu bawulindele few minutes later bawulindele vele abantu few minutes later dala ngibona ama-comment la ethi I can't wait for few minutes later siyazi ukuthi umakhanya kusalandela few minutes abantu bawulindele few minutes later angifuni-ke MK ukuthi nivule leyo gap yokuthi ngibe ne-option ka-few minutes later ngoba few minutes later wami unzima unzima ubuzeni kubantu mina njengoba ngifuna into ehlelekile ivumelwano ezicace bha ingoba ngifuna kuvaleke isikhala sokujika ngoba mina ngifuna mangigqoka iskipa ngingasakwazi ukusikhumula kube ngisiqokile ingakho ngijoyina late kangaka kulento engifuna ukuyijoyina ingakho ngijoyina late kudala abanye bajoyina mina ngingakajoyini kuze kube namhlanje ngoba ngifuna mina mase ngijoyina ngingajiki ngifuna mase ngisigqoka iskipa ngingasasikhumule ngifuna mase ngikhankasa mina ngoba kwami ukukhankasa kuhlukile ngifuna mase ngikhankasa mina ngingaphinde ngikhankasele enye into engaphesheya ingakho ke ngithi mina iMK ayilungisa izinto zayo mina ilakho ngijoyinile ingakho nje nibona lezi ithombe ingakho nje ningibona ngingamkela umfaniswano laphana iregalia ingakho nibona imedia iofficial media statement it because ilakho ngijoyinile akuna few minutes later between mina nelakho ngijoyinile ingakho ke ngithi akakhuluma omunye okhulumayo ukuze inkulumo icace ukuthi ibheke ngakephi ngoba lento yokuthi mangiyilakho automatical sengiyi-MK ayisebenzi la komakhanya okwamanje nje ngiyilakho kuphela lento yokuthi automatical mangiyilakho hayi ayisebenzi la komakhanya phela omakhanya bahlukile omakhanya ya thina sifani nabanye abantu sihlukile ezethi izinto zinendlela yazo eyenzeka ngazo singomakhanya singo-chief of mobilization ngu-chief Spanela iSouth Africa yonke yimi uchief Spanela the chief of mobilization uchief yimi ngedwa kwilakho. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Max Makhanya
ukhuluma indaba yokuthi he is now a member of Umkhonto Wesizwe. So sibonile athathe ama-pictures nabomlungisi wearing iskipa selakho naye uyasho nje ukuthi he is now an MK member. Siyathi ukuthi lately he was speaking about umlungisi asho ukuthi umlungisi wente kahle ku-expose abuphakela for receiving a bribe kuRamaphosa. Bobona nje ukuthi khona into ezayo. So finally u-announcele uMakhanya ukuthi he's now a member of Umkhonto Wesizwe. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.